Siyabingelela babukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli emakhaya. Njengoba sesithembisile ukuthi makhona induku entsha sigayile sizoqhamuka sizovela lewindini lasemsakazweni. Usukwini namhlanje ke sithe siqhamuke sizovela nalezi nduku lezi eziphambili kwami. Noma kungazona izinduku eziningi niyabona ncane. Lebinyangeni kuba njalo. Awuze uphathe ukuyigloss eningi izinduku eziningi niyabona ukuthi ncane kanjani. Ncane kakhulu. Akuningi. Le nduku esasithembise yona enamandla kakhulu yokulwa izimpi. Le nduku le siyigayile siyithimu siyinyanga sibathathu sigale induku nale khehla leli sikanalo lesilwa nalizimpi laseZimbabwe. Bese siyigayile sahlukaniselana sayisika phakathi ngoba nibona kungaka. Lento bokusebenzisa ukhinto encane ungangesihloko sekhanda lombese ukuthi gqo. Le nduku iyibuthe likabi kakhulu. Ilempi yokulwa noma inhlobo nempi impi emkhuni kangakanani noma kuyimpi eqondene nomdlozi uthola ukuthi kunomfowenu waphakathi kwekhaya owahamba waya kofuna into zamandla ezabuya zacindezela nina noma wathatha into enjengalesigubu esinamandla kakhulu sithatha yonke lenhlanhla yenu nina akwenzeki lutho nibukelena nizihlwele nje ezibukelena ukuthi kuphakama yena phakathi kwekhaya kunina kwenzeki lutho izinto zenu zomkhulu noma mhlambe kuthiwa kunomthakathi enithi manihamba niyakohlola uphehla amanzi amnyama unicindezele ukuthi into zenu mazingalungi zibe bukhulu nithi niyazama kubelunga imisebenzi akwenzeki niya-applya niyabizwa ama-interview mase kufanele kwenzeke akwenzeki ikwezothando manithi niyazama konke kufasile nihlele emakhaya nize lamani akwenzeki lutho induku-ke elwa lozozimo enjalo le kodwa mayifuna ukuthi kulwele lezi impi-ke iyaphoqa ukuthi igcine seyithakathisa kuyaphoqa ukuthi uthakathe ngoba phela kuzule lo muntu umwine nokuyena oma endleleni yakho ngoba nisuke nimazi umuntu oma endleleni ibona ukuthi umshaye ngomuthi ummemeze kuze kwazi ukuthi agquzuke kuvuleke le ndlela yakho yempumelelo iyona-ke le nduku-ke le yenza lozozimo enjalo ibambisana nalo ilwele lakhe lo nako nawe uyakhohlozela ngokona imukela leminyangeni bokuphethe into encane kanje ke kuthiwa into kufana nokuthi uyikhendlile ngoba yona ayifani nento osukuyigayile phakathi kwekhaya kwayindodla yagcwala into efana nokuthi ikhendliwe ngoba nami ngijubalele safike sayigaya lapho siyigaye khona eMesina nalomadala lesigaya nayo bese kwahlukaniselana kwacozulelwana sabuya nayo ngiwanibona kumncane kangaka nayizolo besilwa izimpi befika abantu behluphekile ngokuhlukahlukana bethi bazoyifuna le nduku silesibakhelela sibantu nje ukusijabulisa kakhulu iyabasebenzela bayancoma kakhulu ezimpini ababhekene nazo abantu abaningi izimo ababhekene nazo yizitha zasemendenini masibuka lezi impi lezi zomakhelwane zincane zona azikabi kakhulu izimpi zezitha ezibamise kabi izitha zemindeni nabanye uthola ukuthi waxabana lo mfazi wakhe baba izitha lo mfazi wakhe uyamgadla umunye uthola ukuthi waxabana nale ndoda yakhe umunye uthola ukuthi wathandana nentombazane lentombazane wayisusa phasi onyaweni wayifundisa wayenzela konke wayoyigwazela seyitholela umsebenzi seyike ebukhazikazini yamala izona izimo-ke esibhekene nazo lezigondweni ngeke singakhulumi ngazo usefika la ukhali ngembezi usethi lo muntu manje ungalile usho nezici imini uyangeyisa usho konke lokhu sebalekile nje wagxatha manje njengoba esesebenza usephumelele mina ngangihlupheka ngiwangivuka ngizamela yena impilo ngimfundisa ngimgwazela ngibuye ngilale ngingadlile izona-ke izimo esibhekene nazo le nduku-ke yindukelwa lozozimo ezinjalo sizama ukwenza umfanekiso lasifanekise ezimweni ezinjalo babukele emakhaya okunye-ke induku siphethe induku yalabantu laba abayasebenzisa kakhulu imedia laba bavela kumedia le nduku siyakhe ngesila sepikoko uma umuntu ojwayele nje ukuya kwehlwele uyobingelela ihlwele kubantu abaningi ukhulume nabo le nduku siyikhande ngesila sempikoko isila sempikoko ngiyasazi ukuthi mayisivula isithi siphethe bonke ubukhazikhazi sihlobe ngalendlela enhle ngalendlela emangalisayo
Le nduku siyakhe ngenduku eziyamakhubalo eziwubuqili, safaka naso isisila sempikoko ke nezinye induku ezijulile. Le nduku lamandla ngendlela ukuthi ngokusho ukuthi umbhimbile usukuma nje wakhuluma noma ke emithingini wakhuluma wabhimba, kodwa zonke izihlwele zilandela wena, zivumela wena. Noma kuthiwa umculi uyacula phambi kwabo abantu labo baculayo, izihlwele zonke zimemeza kakhulu mazibona wena, zambe nawe zilandele wena. Izona-ke induku esiziphethe-ke sizigayile osukwini la namhlanje esithe asivele sizonivezela zona. Nezinye-ke izinduku-ke ezikhona-ke esisaziphatha la ekhaya, ile nduku lezi esebenza ngesiphethu, le evula izinto zakho kusho kuthiwa zavalwa isicile esihlakaniphe kanjani. Ilezi nduku zokufutha nazo zisekhona. Nale nduku, kunenduku futhi enhle kakhulu ye-BP la ekhaya, ibasebenzela kakhulu. Sikukha nje amahlavu ehlathini, sikugxobe sikusokhe emanzini, akuphekwa, sikusokhe kuhlale usuku noma 2 days, bese siyakusefa sikufaka esigubhini. Uphuza iglasi ekuseni, uphuza iglasi ntambama. Induku enhle kakhulu, ibalekelele kakhulu kwi-BP, ivula imithambo, ikline negazi. Uma umuntu odla i-treatment ethize noma amaphilisi ashukela, le gazi lakho selingcolile, sewubuhlungu umzimba, ilwa nje zonke lezo zimbi lezo. Noshukela futhi iyawulapha nawo, kodwa into emandla kakhulu kuyona i-BP, ivula le mithambo, icontrol nokushaya kwenhliziyo. Izona-ke induku ezikhona esiniphathele zona osukwini namhlanje. Babukeli-ke emakhaya-ke, siyanicela ukuthi ni-subscribe. Okunye sikucelayo, makukhona into ejulile ofuna ukuyikhuluma, sicela wenze i-video call, wenze nje i-video call sikhulume khona. Okunye sicela ukuthi sibathiphise kona babukele emakhaya, uFacebook asinawo. Yawo khona lo uzibiza ngami lapha kuFacebook, isikhathi sa-Facebook asinaso. Babukeli-ke emakhaya-ke, induku esiniphathele yona, induku yomuntu oya ensukwini angaqedi. Uthola ukuthi uyopha nje okuphela, ushawa nayisilumo, uyizinto zonke. Omunye uthola ukuthi mesensukwini zakhe uba nesilumo, walunywe yabe izinto zonke, ke kube nanama-tramp lapha mamasela akhe. Izona-ke izimo esibhekana nazo kakhulu lezo. Ikhona-ke imbiza siniphathele yona, le mbiza le sikhanda ngale nduku le thiwa ugobho. Niyawazi ugobho lokho kumilayo emanzini engathi idumbe, lokho ngathi ngokusike ngathi kunegazi. Ikhona-ke sikufaka nezinye-ke izinduku, cathi ziwu-4 lezi nduku esikufakayo, ziphelele zibe 5. Yona-ke imbizako loyiphuzakhe, ubhoza wonke lama-block lawa, ilwe nalesimo, uvuleke uye ngesikhathi esiyisona ezinsukwini zakho, konke kuhleleke kahle. Enye induku futhi esiyiphethe, siphethe imbiza la emuzimba omubi. Le ngane lezi ziba nomzimba, khona ingane ethi seyizelwe seyiqala ukuhlakanipha, seyiqala nje ukuhamba, uthola ukuthi inezilonda ekhanda, inamaqweqwe ekhanda. Enye ibe nezilonda nje wonke umzimba, yaba neqhubu elincane yalinwaya ingane encane, vele libhidlike libe isilonda esikhulu. Imbiza-ke ingane lezi ezincane sinayo leyo mbiza leyo, iyayiphuzisa ingane. Le nduku le ikline igazi, ingane ibe negazi elihle, ingathi ikhula ingane seyinamabala ezilonda wonke umzimba. Induku nje esiyenze nje ukuthi ingababa kakhulu, ngoba lokho kwengane kuyasaba into ebabayo kakhulu. Uyiphuzisa nje isipuni ekuseni, isipuni ntambama, kodwa iqale kube khona into oyifaka yona esiswini idle kuqala, bese uyayiphuzisa-ke leyo nduku. Enye induku futhi esiyiphethe, siphethe induku yesifo sokuwa, amafithi, lento kuvela uwe. Omunye umbona umuntu eba nawo amasayini ukuthi nimbone ukuthi hey usezowa manje. Omunye avelawe niyambuza sibani wenze njani, athi hayi angazi nami, ajika buze nini. Abanye bayazi mase sizomhlasela lento, uyanitshela ukuthi ecela nimbambe nimbekele endaweni eright. Izona-ke izimo nje manje izwasinibalela lezi nduku-ke babukeli, izona zimo esibhekana nazo lesigodlweni. Thola ukuthi ingane uyayibona mhlambe besithi iyaphuma ema-primary siya e-high school, ivele ifike iwe lapha, yabona ukuthi lento iyidimoni ethize, mhlambe ihamba nemoya yabathakathi, noma into ehambelana nobudlozi, noma khona isimo esisuke singesihle siphezu kwayo. Thola ukuthi akusekho ukujabula kuyona, iyawa ihlushwa ile sifo sokuwa, iyayibuyisa, iyaziluma izinto zonke.
izimo esibhekana nazo lesigodlweni ngoba sithi asinibalele lezi nduku esizigayile esimlungisele zona. Enye izinduku esiyiphethe induku yebhandi. Ngiyalazi ke ababukele emakhaya ibhandi lokuqala kwamaqhuba amancane January uvumbuke kuhambe nebhandi. Izona futhi induku esiyiphethe le nduku le ufike uyibeke emanzini angangojeke maybe la amanzi akho suke ekuthela le nduku uthoba ngayo uthobe ngayishisa ucophoze le ndwangu imbambathi la kulamaqhubu lawa yabona kwamuka lamaqhuba ashe mase ke emva kwa 3 days ucabeke inhlanga ngenye insizwe la phezukwayo le nto kuphela nya ubuyele esimeni sakho ngoba nako kuyingozi lokuyibhande kuyabulala. Ezinye izinduku ke ngesikhathi ukuthi sesidliwe nogwatha siyomchazela ngokuzaba babukele ngoba sihlezi sikhona le windini sidala hlale sivele njalo ngesonto.